Summer guys. Yes. Perfect. Now we have as Tim says. Perfect. Before sikhulume siqala izinto eziningi igama lami ngubonga ngasophela and this is Ukhisha lamathi kumakaliyana and this umangayabonga. And this is Our love journey. This is Bonga and Kisha's love journey. So today, guys, we are going to Shoprite. Angithi nakhumbula ukuthi bengihleli ngithenga Checkers. So manje siye Shoprite. Siyobheka ukuthi uKhisha uzothenga manje kule nyanga uKhisha uyathenga. So sifuna ukubona ukuthi uKhisha i-budget ithini 2000 noma 2000. Awu seku 2000 then uthi not going apart of 1.5. And uyithenga zonke izinto zalendlini. Okay. So uKhisha will save 1000 but uzobuya nazo zonke izinto esihlezi zifunyana endlini. So guys, nganihambe nathi nisibezele izoba some sort of vlog ngento le. Siyaphuma nje manje. Ukuthi manje singani mekho into engayithengayo mekho into ayishiya ngomuntu uyishiyelani into ukuthi ajazi khona noma kuyengane ngiyazi khona ubisi lengane ngiyazi yes ikhosa le ekhaya ihludi into zaliyani. Okay, asambeni ngifuna ukunibonisa umehluko. Uyabona umehluko? Ngizowubona umehluko. Bebe uyabona umehluko? Uyabona umehluko? Naphasha nje. Asambeni salan selisilidle ama-therapy streets. Nama-therapy streets. Okay, so njengamanje isa-South Beach noma North Beach la? North Beach la. North le. South la lapha ngale. Oh, silana ke eNorth Beach siya. Bafethu sisodla ke sibambe breakfast elincane. Yike blind Surf Riders. Yeah. Yeah, sake senza before, so sizofuna ukuphinde sizwe futhi. Senza basiphatha kahle. Before. Basiphatha kahle futhi. Ngalokho sisodlana. But ngoba ngizothengelwa. Angazi nami. Akuyiwe ngamadoda. Because why lazy days akuvumi ngisho ngenzeni ngikhathele. Akuvumi ngisho ngiphakamisa isandla. Akuvumi mangikhuluma. Bavezele la sikhona bhekisa ngala camera. Okay. Ngala. Siya lapha ya. Surf Riders. Yeah. Outfits of the day, pattern. Outfits of the day. Ophaqa bami laba. Register. Ongeke wena. Register kodwa omunye usisi osebathathile. Okay, it's fine. Ibhlo lami le red bets la engaliforce ukuthi ngithenge omunye usisi ngoba ufuna usisi omunye usisi wangiphoqa ukuthi ngilithenge ngoba ufuna sifanselane. Hydraulics la. Quality. If you know, you know. Strong. Okay. Let's go. Inja. Washa. So, la enyaweni ngigqoke uluwela mawintombazane luwela. La ngifake yini check pants. Yaka red bets. Angazi kubizwa ngani. So leskipa lesi ngasithola ka4 ayibo. Ngiqaba Shein noma Shane but yangasithola khona. Okay, let's go. Guys, siyangena manje la. Yes, right. In the hotel wena? Sex on the beach. Sex on the beach. In the hotel? No yito. Ngiyazi kodwa ngimeni. Iyachitheka manje sex on the beach. Fuck. So sesigodile ubonga order i-steak as per usual. Uhleze order steak. Mina ngazi bayibize nge-massive burger kwasho bacima. Massive fish crunch burger. Ngosana yakho. Imapheni. Qale imaphetho ngiqale ngeyakho neyami bengayo. Ayimbi. Ayimbi. Phela konke evuzayo la. Amanzi lawa angithi phela wela phansi. So yasala indudla bafethu. Imnandi imbe yakho. So sishintshile indawo manje sekuhleli ngaphakathi. Umpopho ubheka ngimeni? Okay. Nawu kwami ukudla. Awazi nokuthi yini lo i-odini. Angidli esandisi ama-veg. Azodliwa wena.
Nanakho kwami ngisalinde ama-chips ngaphinde nga-order ne-hot chocolate. So, Manje lana? oh, it's Sex on the Beach like siyaphela. Yeah. Siyohlala e-Shoprite. Sesifikile Shoprite manje sesifikile and ka-Shoprite ngizogila manje. ake sisebenzise extra savings. Angeke siyisebenzise why cause ka-Checkers siyayisebenzisa ngifuna ukubonisa umehluko. So njengamanje angithi sizothenga igrocery. I-rice sisanalo, impuphu sisanalo, angiwasebenzisi lawo mafutha mina. Sorry bhuti wami. Akuwona nje engipheka ngawo. Uzofuna ukwenza manje engazi ukuthi sila kwi-early starch. So sidingani? Sidinga i-rice angithi. Sidinga i-rice. I-rice sijabula ukuthenga iliphi? Ha? La anti-Caroline. Anti-Caroline ngijwayele ukuyithenga but kulokho because ikhona endlini i-rice. Awuzosuke ngiliyeke ngoba nawe usuke ungalithengile makuphela inyanga. Oy bo kusuke ngithenge. Lithengwa yimina. Angazithengela. Kusuke kushoda lona ngaleso sikhathi. Liyashoda manje. Athi manje likhona. Liyashoda manje. Singathenga u5 kg kuphela ukuthi si-ede kuleli elikhona. Njengamanje. Awulimaza kakhulu R114. Noma usukwenza njalo. Nangu wozobona. Uthatha. Usho 5 kg ntathu usho 10 kg. 100. Okay, Uthatha. uzobona lana. 114, 115 rand. U10 kg. U10 kg 140 rand. Uthini sis? Ungawuthatha u10 kg. Wena uthini? Thatha 10 kg. Ngiyazi ukuthi uzofuna ngazi ukwenza. Bafowethu angihlula-ke manje ulibusela. La manje uthi ukuhlehlela kancane bhuti wami. So for 22 rand. Ijinga nami. 2, 3. Nami. 4. Ngifuna ukubonisa what? Yini? Woza. Okay. Angakenzi lutho njalo kusayinto ezincane. Angifuni leli. Ukhisha gilima nge-Shoprite. Xothatha ikhamera. Wozani silandeleni sambeni. Angifuni leli. Ufunani? Angifuni lelo. Ufuna ini? Impuphu ngesiyithenge because isakhona. Sothenga ini? Sothenga ini? Shosho mfethu. Uzobona. Siyaqhubeka siyakephi manje? Siyakephi manje? Siyahamba senyameni. Okay, let's go. Senyameni-ke manje. Uyabona? Nayi into engiyifunayo. Ini le. Soya mince. Uyabala ngithi? Angibala. Commentile. Uthatha into ey'dingakalayo. Yeah. Alright. I-budget u-2000. I-budget 2000. Soku-2000 i-budget? Budget 1.5. 1.5. China uzospend 1.5. Ngicela ukuthi kancane uhlehlele kancane. Ngosukudini. Angidinwa. Ngosukudini. Bhontshisi. Ngiyathandela ubhontshisi mina. Ngiyayithanda ngiyazi. Okay, so we're seeing updates after few minutes. Okay. Uthini? Okay, batshela ukuthi uthini. Ngifuna ukuyithengela i-air fryer. Ayibaliwe imali ye-air fryer la imali oyiseceleni. Seceleni air fryer. Angeke ngiyibale kade ngangicela ukuthi cela ungithengele i-air fryer. Namaqanda Wathi ngeke uzuyingena. So wenza nazo hlala efrijini azabona. Kanti indaba udiniwe ngoba Angidiniwe. Baby. Angidiniwe. Angidiniwe. Bekamera bra ungadiniwe. Angidiniwe nhlobo ngiyachaza. Basmayilele. Ucela ukudlala too much. Ucela ukudlala angisayiboni. Angisayiboni. Ungathenga phela noma i-ayina leli ayini zinko abuthi kanjani. Hayibo. Angisayiboni neza phela. Why kanti ikhamera ulokhu ilethe ubusweni bami? No, angilile buthina mhlawumbe umuntu engeke. Baby ufuna kube ngathi ngicela. Hayi bakutasukile ngiyazi. Nansi ngicela ubuye. Air fryer. Limpahla ukufrya umoya le.
Into yokufry umoya le. Okay. I-air fryer. Mudle kudla kwakhe. Kophela inhlavu sikhona Anginalo uvalo-ke mina. Angazi kanjani? Awukazi wathenga Thenga one. Thenga Ngizothenga one. Thenga one. Angifuni la uluthi, ngithenge 2 wala. Ngizothenga one vele. 3 for 50. So bafethu siyaqeda manje. Yes. Siyaqeda manje ngithi yini leyo manje? Ngifuna ukwazi iy'mfihlo zabafazi. So siyaqeda manje. So i-aim khumbula ukuthi u-check ukuthi uShekasi noShoprite bashare kangakanani. Uthenge konke okufunayo ngithi ingathi uzothengwa yimina vele. But the aim is to spend less than the Checkers. Because the Checkers mina spend I think it was 2.8. Yeah. 2.5 or 2.8. 2.8. 2.8. Okay, so manje so check ukuthi spend imali akayibalanga iprice uthatha into esiyidingayo uphoqa ukuthi sibe nazo. So siyethini njengamanje. Yeah. Sorry. Yeah. Over 57. So uthenga ukudla wengane manje. Uneshow wafika 1.5. Lothi awufuna ukudlula. Ngasi. Excluding i-air fry. Angibali nhlobo. Okay. Ngithi ngifuna ungitshele ukuthi lezi zinto engizoyithenga la namhlanje anazi izinto zey'ngane akusizona yini lezi esiy'thenge uma ngabe ziyithenga makhole wena. Ngeke ungangingizi. Angeke ngingithi. Ngicabanga ukuthi ngithathe unumber 5 manje leyani unumber 4 usuyampintsha uyawuqaqa. So yini? Lapho u-40 phakathi. Ngifuna ukufonisa ukuthi lento oyishoyo ayikho. Uthenga inyama eyodwa, yabo? Hayi. Uzo-eda nawe angisiphathi nenyanga. Okwakho lokho mina ngihlangani. Yabo? Wena wagcina nithenga usawoti uyawazi uma imalini esitolo. Ngisuke ngithenga into edinga ngaleso sikhathi phela. Da. Uthenga izinto unnecessary. Ngisuke ngingathenganga lezi zinto makuphela inyanga. Ngithatha into esisuke siyidinga mina. Kushoda ilokhuzana u-5 kg we-chicken. Ngilithade ibuzi. Ibungikhiphela-ke la izinto. Okay. Uthenga izinto unnecessary. Umbila uzowenzani umbila? Ubona ukuthi ubhayiza kanjani lo muntu lo? Kodwa ngiyadinga. Uthenge lezi zinto azithenga phakathi nenyanga. Azingenasidingo. Ngeke. Uthenge izinto unnecessary wena ngeke. Iyona imali le ngikutshela ukuthi ngeke ngispende more than 2,000 washini wena. Yaze ngizowabalela ukuthi ngithola spenda malini mina. Ngithola ukuthenga ini. Ngikutshela Inyama encane kangaka. angithi nayo imali guys iyona le. Le air fryer le ayihlangene nale mali nje ayikhokhela eceleni. Ngisho ukuthi ayihlangene nemali ye-gross. Manje. I-gross ebhedayo. Kusuke ngayona indesi fethi ungithengise ne-rice. I-rice asijwayele ukuthenga amantene. Sithenga phakathi nenyanga. Siswami uCheckers noShoprite amaphaza afana. Afana kahle kahle. Akuthini okwakho ukuphawula nje abantu abaqeda begila imali. Angathi uthenga into eyibhedayo zodwa uthenga amaphoyisa 100. Siyithengayo. Hayi.
Akuzona lezi esiyithengayo. Inyama mina 200 and something. Akuyona ikhona nje uzophesha. Kanti uzobona ukuphesha. Ngizophinda ngipheshe futhi ngibuyele back to school to square one. Yebo, uzophesha. Kanti uzobona ukuphesha kubizana. Ngibuya back to. Ngifuna uyophesha eGateway la uthenga khona. Hawu. So, guys, ngiyaxolisa. Kade ngihefuzela sesibuyile nezinto esiyithengile nazi. Inkinga sikhohlwe ukhiye wasendlini emotweni. So ubonga usawula ndawona. I know ukuthi quality yale video ngeke ibe right because la kumnyama. But niyayi-understand into ebengiyichaza. Makuphela inyanga njalo la endlini kuthengwa kanje. Then makwenzeka phakathi nenyanga kukhona into eshodayo noma mina phakathi nenyanga ngiba nezinto engifuna ukuyipheka nje special yabo. Mhlawumbe mangivuka nje ukuthi angiviliyele ngipheka wena creamy bani creamy. Ngiyahamba lezo zinto ngiyoyithenga. Nobonga-ke naye ngokunjalo. Ngifuna ukuthi enze lento mina engiyenza phakathi nenyanga. Because mina makuphela inyanga ngithi sengithengile ngize ngathenga ngisho 10 kg we-rice. U-10 kg asiwuthengi thina makuphela inyanga. Siphesha ngawo phakathi nenyanga because i-rice liphela phakathi nenyanga because la safika phakathi nenyanga so igrocery sayithenga vele phakathi nenyanga. So igrocery yethu iphela makuphakathi nenyanga. Mese-ke siyaphesha-ke. Into engiyishoyo ukuthini? Uyabona yini mfana? Solinda yena-ke ngixolisa nginyaza kakhulu ngikhathele ngiyakuqhazela but solinda yena-ke. Okay. Hawu. Yabo sisidalelweni. Okay. Sesibuyile-ke eShoprite. Sibuyile and ngimprovelile, uproveleke kahle. I hate to admit. Yeah. uShoprite ucheap. Nelocation ibalekile. Mase silungile indawo ibiza kakhulu. Inyama kahle kakhulu. Okay. Even ngathiwa besiyithenga inyama. Ibingeke izifike, ibingeke uze kudlule kule yamali. Ubonile. Maybe nezinto ezincane, bayikala kancane based on abantu abayo okay. Bayikala because yaseGateway isibiningi kakhulu. No, angicabanga kanjalo. Even isazefanayo. Even isazefanayo. I think ama-kilograms. Yeah, i-target market ibalekile. Into abayidayisayo la ifana naseGateway. Yes. Ngoba khona izinto oyingekho la kulo Shoprite. Ephoqa njengoma prawns. Ngake ngafika ngacela ama-prawns. Bathiwa ama-prawns abawadayisi la. Awekho. Uyabo? So kwakumele ukuthi ngifuna ama-prawns ngenze njani? Ngiwathenge eCheckers. Yeah, bafethu yeah. Ngiyayivuma induku. Wena-ke yini enzima ukuthi uvume ukuthi sorry? Mina ngifuna phakathi nenyanga ngizofuna ukupheka creamy spinach. Hayibo, uqala upheka creamy sample na kwathi sikhona istamp ngenzela uthenge o-cream la bengisuke ngibasebenzisa no-cheese. Phakathi ngikutshela ngento engifuna yenzeke phakathi nenyanga ngithi bebe lezi mina ngisuke ngiphesha ngazo mangabe ngifuna ukupheka ukudla okuspecial eceleni. Yeah, phakathi nenyanga around mhla ka-15 so ubhuti wami la uzosipheshela zonke izinto esiyidingayo la endlini. Ngicabanga nokupheka kakhulu impuphu kule nsuku ngizochaphela impuphu athi ngithengisa u-10 kg we-rice kungafanele ngitshela ukuthi i-rice likhona. Kanti sidle impuphu ukuze sisevele i-rice. Uyabona-ke? Yini nje ezoshoda la endlini angazi. Kobonakala. Amanapukeni kodwa ngithenga amancane nje wangitshisa amanapukeni ashoda. Wo, amanapukeni nami ngiyawathenga amaphakathi nenyanga. Yes, uzowathenga phakathi. Azothenga wena. Hawu. Udlale role yami manje. Uthi ufuna ukuspenda ngani le nyanga. Hayi sis. Ngithe amanapukeni last month nje sathenga i-value pack le nkulu last month kuphela. Sihlezi sithenga amanapukeni awodwa mfowethu. Ngifuna ngithenga nje. Amanapukeni siwathenga kanye ngenyanga. Amanapukeni bebe siwathenga kanye ngenyanga kusuke kumhla ka-25 ozowathenga ngawo inyanga lungakashaya usuku lokuthi siyothenga. Mese ngithi amanapukeni asephelile but amanapukeni ayiqeda inyanga. Lawa aphathi ngelo zoqeda inyanga. Azoyiqeda inyanga. So ngeke ngwathenga amanapukeni. Ngeke. Okay, it's fine. So guys, siyabonga induku uyayivuma okukhombisa ukuthi okay. More videos are coming. Yeah. Sanqhubeke nowaview abafethu nasikhumezela. Though nje sometimes when you have view
Kodwa njengamanje so-unpack igrosa, sihlale phansi sicubungule indaba yokuthi siphila kanjani from now on. Don't forget To like, subscribe. And comment. Kahle kakhulu nje unsubscribe-eni phela. Ividiyo uyibuke uyiqede noma ungasayiqedanga ubukise omunye umuntu ozofuna ukuyiqeda. Khona abantu abathanda ukuyibukela. Hamba uphuza amanzi mfethu uyogcama wenze noma yini. Fast ubuye. I-advert ungayeqi. Ngisho ngathiwa kwenzakalani ungayeqi. Ngiyabonga sisanithanda kakhulu. Bye bye. Bye bye.